Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophaphe ekhanda enhlana sazansi ezifundazweni zethu zonke-ke ikhona eNingizimu Afrika. Sibingelele lena iBlack Life TV igama lohlelo-ke impande zama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngolapha kaluke. Sithokoza nje ukuthi sibe ndawonye sibe nani. Sizozwa ukuthi namhlanje nesiphatheleni soxoxa ngani sothini makwenze njani. Hlangana nathi-ke kwi-comment section phindhlana nathi ngokuthi usubscribe ulike. Ujoyine nje ube ingxenye yomndeni okhulu usuku nosuku we-Black Life TV. Asike esihlokweni sethu sosuku namhlanje sizwe ukuthi udaba esiqukethe luthini osuku namhlanje. Sawubona ba? Yebo sawubona. Ninjani Nkosi? Ngiyaphila njani nina? Hayi sekhona ba. Ubani ubaba? Ubaba. Baba. Yebo. Baba ngiyazi ukuthi uma ngabe nisuke nisivakashele la nizoxoxa nathi ngezinto eseyithanda ukukhathaza kancane empilweni zenu. Mhlawumbe-ke mina njengomuntu ongakwazi lo mbukelo ongakwazi awuqale phezulu ukuthi ubaba isukaphi impilo yakhe izifike la esiyinkinga khona. Cha njengoba sengubaba osekhulile impela. Yebo. Ngizoke ngilande nje ukukhula kwami ngenze ngizofika kulesigaba esengikusona. Okay. Cha ngikhulele ekhaya. Ekhaya kithi bokuyikhaya nje bongalanjiwe kulona. Abakulinywa kunokudla kuze kudayiswe impela omadumbe nembila konke. Oh yeah. Impilo yasekhaya kubaba esifundise yona. Wayesifundisa ukuthi uma ngabe uyingane uvuka nje ekseni ubophela inkaba uhambe uyolima. Ulime nje. Kuhlakulwe nivuka ekseni thatha igejani yohlakula ongangokuthi isikole saba sifishane kakhulu kuthina. Okay. Ngoba baba wayazi ukuthi kufanele siphile ngomhlabathi. Okay. Sikhulile ke masikhula kanjalo besisihlane ekhaya. Okay. Kwamantombazana amabili nezinsizwe ezintathu. Yebo. Sakhula ke ekhaya ke senza lo msebenzi. Sangasithola isikole ngokwanele ngoba mina nje ngagcina ku standard 2. Oh. Ngagcina ku standard 2. Kwadla ukuthi kufanele ngibheke inkomo ekhaya. Zaziningi inkomo nezimbuzi. Kwakufuyiwe sidla amasi konke nje kukuhle ekhaya. Kwasakhula ke sithe uma sesikhulile bagana nosisi ababili. Uma sesikhulile nathi sesilungiselela ukugano wasiyasibiza ubaba. Kwakunendlu lapha ekhaya. Okwakuyindlu kaBaba. Eyayingangeni noma ubani lo ndlu. Nathi nje besijike eminyango kuyona. Lo ndlu leyo wasesibizela kuyona ubaba. Sobathathu. Masifika kulondlu sethi ke bafana bami nakhe nginibizele khona. Njoba nibone ekhaya kufudumele kunje. Sinakho konke singasweli lutho sineyinkomo nezimbuzi nokudla konke la ekhaya ayikho into engekho. Ingoba la ekhaya kunenduku esokhambeni okuyiyona ephethe umuzi wala ekhaya. Oh okay. Ephethe nomndeni futhi wonke wala ekhaya. Oh yeah. Wasethi ngenzela bafana bami ke nazi noma ngabe kuthiwa sengifile kodwa nazi ukuthi into ebambe umuzi nomndeni wala ekhaya nansi. Oh yeah. Wathi lendlu nje obingangeni umuntu nje lendlu ingoba iphethe impande zalomndeni. Yebo. Ayike sezwa ke nathi saqala ukubona ukuthi awukanti la ekhaya kunesimo esinje besingasazi. Sakhula ke masikhula sase siyaganwa ke njenge nathi. Mase siganiwe nathi sesithola sinabakoti bethu. Wasiyashiya ubaba emhlabeni. Oh yeah. Mayishiya ubaba emhlabeni. Kwase kuba khona lokho ke ukuthi phela ubaba usehambile manje. Akusefani noba de sine umbrella ibikhona kaBaba. Nenkomo umfowethu omdala wasethatha inkomo esiyolobola unkosikazi wakhe wesibili. Singaxoxile singahlalanga phansi saxoxa. Kwase kuba nokuxabana ke nje ungezwana emndenini ayi umfowethu usefuna ukuthatha konke manje umfowethu. Ayisagcina sibona ukuthi no kulokho kusele nobani akathathe okwakhe okuncane. Bese sivele siphuma izilo sase siganiwe. Sase siyaconzula ke lokho esikuconzulayo kwethu. Sase siyaphuma. Nami ngakho wamuzi nomnye umfowethu wakho umuzi nalokho kwakho okuncane okukhona. Hayi umfowethu wangeneliseka yilokho asekutholile. Lona omdala ke manje ubhuti omdala.
ubhuti omdala wanenkinga wanempi nje wasilwisa manje usefuna nalokho okutholwe yithina okuncane. Umhobho lomngaka. Umuntu unomhobholo manje uthi kufanele kube wakhe konke ngoba inkosana. Yeah. Kanti phela sonke sizalwa indoda eyodwa. Yeah. Yeah. Hayi-ke kwaqhubeka-ke lapho-ke kwakhomba ukuthi umfowethu hayi unenkinga umfowethu kakhulu. Impela sisezwani nje-ke naye kakhulu futhi-ke wayephume nami iqhubu kakhulu. Hawu. Mhlampe-ke okudala ukuthi aphume nami iqhubu kakhulu ngoba bengisebenzela kukhona nokwami okukhona. Kwase kuba ngathi kulo muzi wami-ke nami kuthanda ukuthi kungabi yebo. Hayi umfowethu singezwani sixabane naye kakhulu ngithi ngiyahamba manje qala izinto zami ziphele zonke-ke lezi bese ngizamile. Hawu izinto zami ngiqedwa yini manje ngiphume-ke nami ngiyozwa. Uyozwa kwenzakalani? Kwenzakalani? Sengifike ngithola ukuthi hhayi njalo manje ngiyaphuma kuphuma igama lokuthi umfowethu. Hawu. Angingaba sathe wathiwa umfowethu akafuni lutho nje kimina olusimamayo. Uyagadla manje. Uyagadla manje umfowethu kumina. Ubhuti omdala wenzani manje? Kwenze njani manje? Ayi nami ngize ngibone ukuthi ngizogcina lapha ngiphelile. Hayi nami bese ngifuna-ke nami induku phela ukuthi nami ngibuyele kumnikazi. Ngibuyisele kumnikazi wayo. Ngayithola-ke induku-ke nami-ke ngabuyisela. Kanti ngebhadi ngizothi uma ngibuyisela mina abese vele uyashona. Eish. Umfowethu. Ashone-ke umnewethu-ke kube kubi-ke nakubafowethu abanye. Yeah. Ngoba nje nabo mase simngcwabile umfowethu noma nabo bethi bayahamba sokuvela igama lami manje. Hawu. Ukuthi umfowethu uhambe ngesandla sami. Sakho. Ayi kube kumbi-ke nakubona abafowethu manje beqale nabo manje. Beye kule nto yenziwa umfowethu nabo. Bafune manje nabo induku bagadle kumina manje. Hey. Ayi bagadle kumina nami ngithi ngiyaphuma ngithola ukuthi hayi abafowethu ngishawa abafowethu. Ngibuyeleke la engakho naphinde ngithathe nami into ngizama ukuyivikela. Ngoba uma ngabe ngithule phela nami ngizogcina nendlu la. Yeah. Hayi. Ngebhadi-ke bashayeka abafowethu bahamba bonke. Abanye futhi Bahamba futhi laba abanye. Hawu. Okay. Khona-ke kubuhlungu nakumina kodwa manje akukho nami engizokwenza ngoba phela uma ngabe ngingenzi lutho kusho ukuthi nami ngizogcina umuzi wami phelile. Angahlosile ukuthi ngibulala abafowethu yebo. Hayi qhubeke-ke mase behambile abafowethu hayi kube kubi-ke nje-ke nasemndenini nje kube kumpela ngibe umuntu nje ombanyana-ke kodwa-ke sothini-ke bese kuhambe kuya ngokuthi nami izinto zami futhi ziyaphela. Zona-ke lezi zakho-ke manje. Zona lezi zami-ke manje. Hey ziyaphela. Ngenze njani ngicabange ukuthi konje ngizoyaphi-ke manje. Bese ngiyalelwa enye insizwa ethi kunenyanga kwaMhlaba iyalingana. Okay. Ethwalisayo. Okay. Ngibone nami manje ukuthi akukho engizokwenza ngoba phela ngiyayifuna impilo nami. Qhubeke sengiyibonile impilo ade ngiphila kahle. Ngase ngihamba-ke ngiya kule nyanga kwaMhlaba iyalingana. Cha uma ngifika enyangeni kwaMhlaba iyalingana besithi yona cha hayi ngizokunikeza ukuthi uphile ndoda nomndeni wakho. Kodwa-ke into engizokunikezana ngizokunikeza iy'poki okuyizona ey'zokwazi ukuthi zigade umcebo wakho. Okay. Kodwa-ke iy'poko kufanele zibe njalo ngeke usithathe isipoki sakomunye umuzi ukuthi asigade umcebo wakho ngoba azowuthatha lo mcebo suse kwabo. Fanele kube ziy'poki zasekhaya. Ezasekhaya-ke iy'poki-ke azinankinga-ke ngoba yisiza umndeni wakho. Hayi nami ngikwamukeleke lo. Abese-ke lo baba lona enginikeza athi hayi sothatha-ke iy'nhlabathi zamathuna zabafowenu. Sisebenzise zona. Yibona-ke abafowenu abazobe sebeba iziy'poki bakwazi ukuthi bakuqhubele umcebo. Thatha kanjalo-ke ngenza-ke nami ngamukela-ke ngoba ngifuna umcebo nebala kwakhanya kwakuhle impela. Ngaba ney'moto amatekisi ngaba ney'tolo ngahlonipheka endaweni. Nganakho konke nemali nganakho konke engikufisayo. Ngajabula-ke. Into-ke esuke iqhamuke kanjalo engingaxwayisa abantu abaningi ayihlali ayisikhathi eside ihambe kufike khona
la iphelelwa amandla khona. Amandla khona. Yebo. Hayi ngaphala endaweni ngamuhle nganezinto zonke ngihamba ngemoto engiyithandayo nganamakhumbi ngaziwe endaweni noma ngeke ngizisho ukuthi kuyiphi indawo ngubani ngoba ngibalekela ukuthi bazongibona abantu ngingahlalisani nabantu kahle emphakathini kodwa ngikhuluma ngese ngikubona kuwusizi namhlanje kumina. Oh yeah. Hayi ngakahle the ukuhamba kwesikhathi zavithika futhi izinto zami. Awu. Oh yeah. Zavithika futhi izinto zami hawu ngathi ngithi kwafitekisi awu kwenzeka lokho izinto zami zaya ngokuya awu bese ngiphindela kulo muntu wami. Izinto zami zivithika kwenzeka kanjani? Abese ethi umuntu wami hayi kufanele ivithike. Wathi phela manje labantu engangunikeze bona bayakhula nabo laba khona babadala. Oh. Bese bephelelwa amandla okusebenza. Oh yeah. Bese bephelelwa amandla okusebenza. Manje njengamanje nje amandla abasebaphelele. Okay. Sengiyabona nami endaweni manje ukuthi lokho akade ngikhona sokwehlile endaweni. Akuseyona lento ebengiyona bengihloniphekile nginemali nginakho konke. Abese thina cha esingakwenza kufanele siqale phansi. Sikuthole abantu abasebasha abazoba izipoke abasebasha abase-fresh abazokwazi ukuqhubha isikhathi eside. Okay. Ngoba imali sengiyibonile-ke emhlonishwa. Akusavumi futhi ubuyele. Akusavumi ngibuyele emuva. Okay. Akusavumi ngibuyele emuva nami imali sengiyibonile ukuphila kahle sengiyahlonishwa nasendaweni. Senginamahloni manje ukuthi ngizophuma manje ngiyogibela ibhasi noma itekisi. Kanti mina ade ngiphuma ngingene kuMercedes wami ngihambe. Uhambe. Ngase ngiyakuvuma nalo ucela indoda kulungile. Sale sesenza. Wasethi yena ke hayi kuzofanele ke ubulale emndenini ukuze kubuye izinto zakho. Awu ulale emndenini wasethi kodwa ke ngizokwenzela kube lula. Oh yeah. Mina ngizokunika impande ozoyisebenzisa nje wena vele kusumuntu efile. Hayi ukuthi wena ozobamba ngesandla. Hayi ukuthi mina engizobamba ngesandla. Uzovele kusumuntu efile. Oh yeah. Ndoda ke noma kubhlungu kodwa ke imali nje kuthiwa impande yesono nje kusuke kukhulu kushiwa into enjalo. Ayi nakhona ngayimukela ngoba nje ngibuka isimo impilo yami manje sibheke phansi kakhulu. Ngathi mina hayi kulungile wanginikeza ngathi ngiyezwa sokushona ingane yomfowethu lapha. UNembeza uyangidla ukuthi hayi imina njalo. Hawu. Hayi kuphela iminyaka emibili. Singcwabe ingane yomfowethu kushona enye ingane yomfowethu futhi. Hawu. UNembeza uyangidla njalo ukuthi mina hayi izinto zami bese yikhula ke ivume. Uchume lapho. Uma izinto zami. Ngibuyele lapha ade ngikhona. Ayingibone nasendaweni abantu bangisaba manje yabona nje abantu uma bengibuka nginesithunzi kuba ayinuki ngosiko. Kwaqhubeka ke kuphela iminyaka emibili uhamba omunye emndenini. Ngibona ukuthi nazi izingane zabafowethu ziyaphela phela manje. Mase iphelile ingane zabafowethu ngibona manje umndeni sengiqedile manje iphelile manje. Sengishawa isazela ke manje. Shawa isazela ke manje ukuthi uma ngabe kuphela izingane zabafowethu kuyaphi manje kusho ukuthi kuzophela ezami nginezingane ezu8 mina enginazo. Kusho ukuthi uma kuphela lezi izingane zabafowethu kuza kulezi izingane zami ezu8. Ngihambe ngicabange ndoda ukuthi phela manje mase kuza kumina sokubhlungu kakhulu akusefani noba bengikusemndenini nje lapha. Cabanga bese ngihamba ngithi ake ngihambe ke ngiyobheka leya ndoda le eyayingenzele lento ukuthi ngeke yini ikwazi ukukuvala manje kushintshe manje. Sengiyayinikela manje uthi okungcono sengingaba ke manje uma imbuya ngothi ngoba manje sengiyabona ukuthi njengoba kusokuphela izingane zabafowethu kuza kumina. Yeah. Bese ngihamba ngiyakhona lapho ekhoneni lami kwaMhlaba yalinga. Mangithi ngiyafika khona into ebhlungu ke ngihlangana nayo. Ngifika lapha ngithola ukuthi
inyanga yami le ayisekho isiyashona. Eyi, yaqala-ke manje inkinga-ke. Njengoba isiyashona-ke kusho ukuthi vele zilima kanje. vele-ke manjena-ke sizoqhubeka kanje-ke waya nami engazi ukuthi uyogcina kuphi. Yo, Manje into ebuhlungu-ke ngafisa ukuthi okungcono kufe mina-ke manje ngingayiboni le nto isiqhubeka yenzeka la emndenini wami. Kodwa manje lutho hhayi angizi phela. lokhu umile nje ukhona. Lokhu ngimile njengamanjena-ke ngilinde noma yini. Okubuhlungu-ke nokungenza-ke ngifisa ukukhuluma ngale nto mhlampe emphakathini Phakathini wonkana. wonkana uyizwe isibuhlungu kumina ngoba njengamanje kangiyazi kusho ukuthi kwamndeni wami noma ngifa mina kwalomcebo enginawo uzodliwa ubani uzophelela kubani ngoba okulanda nje sokuphela ingane zawo-40 nje kuzofana nomndeni wami wonke. Yilokho sekubuhlungu manje kumina akusahlaleki akusemnandi emhlabeni. Ade umnandi umhlaba. Kodwa yonke lento isuka embangweni wenu nezalwa sendelinye. Yonke lento isuka embangweni wethu uzalwa sendelinye. Lento isuka esiqwini esidala inkosana. Kwagcina sekufikela. Kwagcina sokufikela kufike khona. Yo. So mawuyibuka lento Mhlonishwa uyibuka nje nawe baba. Ungasho ukuthi ukuthola kwakho ogqugquzelwe ile ingxabano zenu nabafowenu ngoba mawuqala lo ndaba yesibhoki sokuqala ubonakala ngathi awubanga nankinga ngoba vele laba bahambe ningasahoshelani. Yebo kugqugquzelwe ingxabano yethu ebekhoneka ngoba ibenkulu kakhulu. Kwaze kwagcina kuphethe ukuthi mina izinto zami ebenginazo ziyaphela. Kwayima-ke nami sengicabanga ukuthatha iy'nyathelo ezinye zokuthi nami ngikwazi ukuphila. Kunjani ubudlelwano bakho ney'ngane noma namakhosikazi abafowenu laba sebadlulela kweliphakade mawuthekha njengamanje? Ngoba usho ney'ngane sey'hambile futhi umuntu onukekayo. Abubuhle ngoba ngisho yona indawo sengiyacabanga ukuyishintsha indawo ngisuke kuleya ndawo ngokwakha kwenye indawo. Abubuhle ubudlelwane kakhulu ngoba noma bethi bayahamba bayaphi kuvela mina. Okusho ukuthi-ke lo muntu olento anginika yona iyaqinisa-ke ngoba mhlawumbe ngabe sebekhona sebekwenzile kumina kodwa bayangisaba. Manje akuhlaleki-ke kahle uma uhlezi nabantu abakusabayo. Njengamanje esimeni somnotho ungasho ukuthi uhleli kahle? Esimeni somnotho ngihlezi kahle kodwa inhliziyo ayikutholi ukuphumula. Esimeni somnotho ngihlezi kahle nginakho konke engikufisayo kodwa inhliziyo ayikutholi ukuphumula ngoba ngibuka isiphetho salokho enginakho ukuthi kuyophethela kuphi. Uvamisa mina baba uma ngikhuluma nabantu kule ndima engisuke ngikhuluma kuyona kulezi zinto ey'fana nalezi baye bathi ezabe iy'thwalo zibe zingavumi ukuthi bondle abomndeni basize bafake isandla. Kuwena bekukhona into yokuthi unakekele laba abanye abasele noma bekuyinto nje into yakho wedwa nje? Cha mina lokho ayinginike khona ngoba nabo uma behamba isandla bengisifaka. Cha mina bengikwazi ukusiza ngoba ngiyakwazi ukuthi uma ngabe ngibona ukuthi endlini yomfowethu ibhodwe licishile noma kunzima ngoba phela abakukhonzile nabo. Abangikhonzile. Kodwa-ke ngiyeke ngiphoqe ukuthi akube khona engikwenzayo. Okunye-ke Mhlonishwa suke ngiphushwa inhliziyo. Unembeza okwazi ukuthi ilambo licishe lapha nje mina. Uwena sizakho. Yebo. Baba sigoqe mhlawumbe lakho lokugcina mawubuka njengoba usungwevu umngaka nje kubantu abanama-families abo njengamanje abalwayo as we speak. Ithini eyakho into kubona ukubaxwayisa ukuthi mhlawumbe bangagcini bewela ogibeni olufana nolwakho nje? Mina bengabacela kakhulu especially abantu abazalwa esithenjini nabantu abazalwe babaningi nabafowabo ukuthi abafunde ukubekezelelana ngoba bengabekezelelana ekugcineni kudala inkinga le mina engikuyona manje. Ngoba nami ubanini ngakwazi ukuthi noma umfowethu enza lokho ongcono ngishintshe indawo ngokwakha kwenye indawo ngaba kunjena.
kodwa nami ngafuna nami ukuthi ngeke ngidlale umfowethu. Eish. Mina ngicela ukuthi abantu bangalisebenzise igama ukuthi ngeke mina ngidlale umuntu. Asibekezelelane noma kunzima ongenani sishintshe indawo ngokwakha kude. Yeah. La umfowethu ozothi uma kufanele eze kumina agibele. Kuba umqansanyana. Umqansanyana. Ukuphila ke sokuthola lapho. Hey, sibonga kakhulu baba isikhathi. Sithemba ukuthi khona umfundi abantu abafundile khona kule nkulumo yakho siqeda ukusinikeza yona. Ngiyabonga nami, ngiyafisa nami ukuthi kube khona abantu abakufundayo ngoba mina kungithwala namanje kungithwalise kanzima. Ngiyakufisa ukufa kodwa manje ngeke ngibulale. Akusafiki. Ayish. Babukele Black Life TV emakhaya impande zama-Afrika hlezi kufika nodaba oluzokushaqa nje luzokwenza ushiye umangele. Namhlanje kuphinde kwaba njalo. Okwamanje asinishiye kanje igama lami King Sichaka ngakaluqa. Sizobonana futhi ke episode elandelayo. Sale kahle.